esethweswe thina inkosi ayijola Izikronike zesibili isahluko se-16 ivesi lokuqala kuya kwele-10 ngonyaka wama-36 wokubusa kuka-Asa uBahasha inkosi yakwa-Israyeli wakhuphuka ukuhlasela uJuda wakha iRama ukuze angavumeli umuntu ukuphuma nokungena kuAsa inkosi yakwaJuda. uAsa wayesekhipha isiliva negolide kuyo ingcebo yendlu kaJehova nasendlini yenkosi wathumela uBenhadadi inkosi yama-Aramu owayehlala eDamaseko wathi, "Kukhona isivumelwano phakathi kwami nawe, njengalokho sasikhona phakathi kukababa noyihlo. Bheka ngithuma kuwe isiliva negolide. Hamba waphule isivumelwano sakho noBahasha inkosi yakwa-Israyeli ukuba asuke kimi." uBenhadadi wayilalela inkosi wasa, wathumela izinduna zempi yakhe ukuba zihlasele imizi yakwa-Israyeli. Zanqoba iJoni neDani ne-Abhelamayimi na yonke imizi yokubekelela neyakwaNeftali. Kwathi lapho uBahasha esezwile lokho wayeka ukwakha iRama wamisa umsebenzi wakhe. Kepha uAsa inkosi wahamba naye wonke uJuda basusa amatshe aseRama nemithiyalo uBahasha ayelakhe ngakho. Wakha ngakho iGeba neMizipha. Ngaleso sikhathi kwase kusuka uHanani umboni kaAsa inkosi yakwaJuda wathi kuye, "Ngokuba wencike enkosini yase-Aramu ungencikanga kuJehova uNkulunkulu wakho. Ngalokho impi yenkosi yase-Aramu iphunyukile esandleni sakho. Amakhushe namalubi ayengesiyo impi enkulu yini, nezinqola nabamahashi abaningi kakhulu na? Kepha ngenxa yokwencika kwakho kuJehova wawanikela esandleni sakho. Ngokuba amehlo kaJehova aqalaza emhlabeni wonke ukuba abe namandla, kwabanhliziyo yabo iphelele kuye. Wenze ubuwula kulento yokuba
kusukela manje uyakuba nokulwa njalo. U-Asa wacunuka ngomboni, wamfaka endlini yezitokisi ngokuba wamfutha ngenxa yalento. U-Asa wabadlova nabathile abantu ngaleso sikhathi. Manazaretha, kukhona into engiye ngikhulume kwabanye abantu ngesinye isikhathi uma sisuke sikhuluma indaba kaShembe. Ngiye ngithi akekho uShembe wamahala. uShembe uyahlushekelwa uma umfuna, nabamhluphekelayo ngokumfuna njengathi njengoba sila, ngoba ngiyakholwa ukuthi silapha ngoba sizofuna uShembe. Sifuna indlebe yakhe ukuba sizwe, sizozibika kuye ukuba asisize ezintweni ezingaphezulu kwamandla ethu, asitakule naseyintweni esingenawo amandla thina ngokwethu okuyikhipha kuzo. Ngikholwa yilokho, angikholwa ukuthi kukhona enye into enkulu kwedlula lokho esihamba ngayo. Mayi khona ngamangala, kodwa ngokwami ukukholwa singabantu abazofuna uShembe. Abanye abantu banezono, bayazibona futhi ukuthi banezono, bayazazi nangamagama azo, bayazazi ukuthi nginesono esiwukuthi nesiwukuthi. Abanye isono seminyaka eminingi, kodwa asivumi ukusuka kuye, noma enzani noma ezamana simiyeki. Nabo abantu abanjalo bakhona la, nabanye basazofika bezofuna yena uShembe, umthetheleli omkhulu wasezulwini. Lisho njalo izwi enhlangakazi ukuthi okuthethelelayo lapha emhlabeni kuyobe kuthethelelwe ezulwini, nokubophayo lapha emhlabeni kuyobe kuboshiwe ezulwini. Manje ke bakhona abantu abazofuna lowo mthetheleli ukuba abathethelele ezonweni zabo ukuze nasezulwini bathethelele. Bayakholwa ukuthi njengoba silapha emhlabeni indaba yethu ayipheli lapha, likhona elinye izwe esiyakulona okuye kuthi ma umuntu efika nezinto ezimbi ezinamaphunga amabi, ezenzo zakhe ezingalungile ezingezinhle okade ezenza lapha emhlabeni, afike adumale uma lo mthetheleli engazange amthethelele. Akukho lutho ke enginganethembisa khona kulento engishoyo kulabo bantu abanjalo abahamba ngendaba yokuzofuna lo mthetheleli. Kodwa into engiyaziyo ukuthi uma lolu hambo lwabo abahamba ngalo lusuka enhlizweni ezisolayo, lusuka enhlizweni eqinisile, lusuka enhlizweni ethandayo ukuphenduka ma umuntu esethethelelwe, ngiyakholwa ukuthi uShembe akana kubaziba angabathetheleli. Ngikholwa ukuthi uma kuvela enhlizweni ezisolayo, inhliziyo ethanda ukuphenduka,
ngenhliziyo eqinisile uShembe uyobathethelela. Uma kukhona umuntu lapha onesono oze ngokuzokhala kuShembe, umthetheleli omkhulu wasezulwini ozothi baba ngithethelele ngezono zonke zami noma ngesono sami engisenzile. Lokho kusuka enhlizweni eqinisile, kusuka enhlizweni ezisolayo, ebonayo isono sayo, kusuka enhlizweni ethandayo ukuphenduka umuntu othi uma inkosi ngithethelela kulokhu kwenza kwami, angise ubuye ngibuyele emumva ngikwenze okubi. Umuntu onjalo uShembe akanakuhlala engamthetheleli. Abantu abanjalo uma bekhona la noma besazofika, ngiyakholwa ukuthi uShembe leso sono sakhe azobezibika ngaso lo muntu, noma lezo zono zakhe azobezibika ngazo kuShembe, uShembe uyomthethelela zona. Enye into njengoba sila ukuba uma usakufuna lokho noma sewukutholile noma usazokuthola, njengoba ngisho, woqaphela ukuthi ungakwenzi okuphambene nomthetho, njengoba silapha kulomuzi wakhe uShembe wasemzinkosi. Uzame ukwenza okuhle ngezikhathi zonke. Ngikhuluma ke nabantu abezela ngokusindwa imithwalo yezono, abangayazi ukuthi bazoyenze njani, ebabangela ukudabuka enhlizweni zabo, abazisolayo nabazibonayo, nabathandayo ukuthethelela. Ningathi njengoba nilapha kulomuzi bese kuba khona okunye futhi okubi enikwenzayo, ningakukhulumi futhi okubi nangemlomo yenu, ningakucabangi futhi ningakufisi nangeinhliziyo zenu. Inhliziyo yenu mayibe sendaweni eyodwa sekwenzeni okuhle. Kodwa ebengikukhuluma ukuthi uShembe wamahala kekho, awusoze wamthola ndawo. uShembe uyabiza kakhulu maNazaretha, nabazamayo ukumlandela abanye bamshiya phakathi nendawo ngoba esinda. Sebesindelwa babuyele emva, babuyele ezonweni zabo, babuyele lapho ababekhona uShembe bengakaqali kumlandela. Uma uhlangana nomuntu namhlanje athi ngoba umntwana wasekuphakameni, usondela ngizokusiza kulokhu nalokhu nalokhu, ngikuthwalise lo mthwalo nalomthwalo nalomthwalo, imvamisa kusuke kungakusiya uShembe lowo. Abanye abantu kuye kuthi maye ehlangana nomuntu esho njalo bese ethi inkosi ingikhumbule. Akuvamisile ukuthi kube njalo makuShembe lo. Imvamisa kusuke kukhona into enye engaphansi ongayinakile nongayiboni ngaleso sikhathi esazovela, ukuthi lo muntu njengoba eza kuwe ngale ndlela eza ngayo elula yokuthi umntwana kaShembe, umntwana wasekuphakameni, ngizokusiza kanje, ngizokulekelela kulokhu, kusuke kusazovela into ethila ifihlile ngaphansi. Abanye abantu kusuke kukhona izinto abayifunayo, nalapha ekuphakameni bafika abantu abanjalo. Bafike abanye bathi babaza ubaba basijabulele nje, kube khona izinto ezithila bathi sizonisiza ngokuthi nokuthi nokuthi, sijabuleke
ngoba nanamhlanje asikafundi ukuthi akekho ushembe wamahala. Akukho ndawo lapho uyothi ma ufika khona ma uhamba ngendaba kaShembe lo wasekuphakamini. Ufike umukelwe ngezandla ezinhle, unikwe ingubo ezinhle, kuthiwe lala nendlu enhle nokudla okuhle. Kodwa kuba indawana encane nje sithi sibheke lokho ukuthi ngoba bathi babazi baba bafisa ukusiza kulokhu nalokhu, bese kuvela ezinye izinto hlukile kulokho ebesicabanga, okuyizona abazozifuna, okuyizona abaqonde ukuzozenza ekuphakamini. Asinabo abantu abazihlobo nabantu ababemazi uShembe ngempela, njengoba abanye baye befike bekhulume kanjalo. Abanye ngempela babemazi uShembe, kodwa laba bantu abasizwe izihlobo zethu makuza ngasendabeni kaShembe. Bazi ihlobo zethu nje ngokuthi babemazi uShembe, kodwa mase kuza ngasendabeni kaShembe nohambo esihamba ngalo nemsebenzi esithunyiweyo nemthwalo esiyethweleyo abakizi ihlobo zethu. Kabanikiwe futhi amandla ukuthi kukhona bangasiza ngakho. Awekho amandla kukho konke esikuthunyiwe ekuphakameni ayoqhamuka kumuntu noma ayoqhamuka eintabeni noma ayoqhamuka kuphi athi wazi uShembe wayehlala naye kanjena kanje wayekhuluma naye kanjena kanje. Akekho umuntu onikiwe amandla ukuthi angaqhamuka nento azosisiza ngayo lapha ekuphakameni, noma azosikhanyisela ngayo lapha ekuphakameni, noma izosiqoqa ngayo lapha ekuphakameni. Imvamisa yabantu abanjalo uma engezile ngobunyoka obuthile, kukhona into enye asuke ifuna, kodwa imvamisa akuvamile ukuthi kube okuhle. Suke enzela ukusivala amehlo ngalokho ukuthi wayazi uShembe. Usuke enzela ukuba singanaki. Maye sekhulumile wathi hawu ningabantwana basekuphakameni nanihamba nenkosi usibanibani, ngiyamazi mina kanje. Khona into asuke enzela ukuyidonsa emehlweni ethu ukuthi singaboni. Kodwa emva kwalokho uzothi uzwa bese kuqhamuka indaba ezithile ezingezinhle uma uShembe wawumazi. Abanye abantu bazofika la phakathi kwenu nezinkulumo ezinjalo, abanye amadoda abanye abafazi abathi ubaba babe mazi, babe sondele kuye kanje ngokumthanda kwenu, mhlawumbe bese nilalela ukuthi lo muntu owayazi inkosi yasekuphakameni zawuthini. Mhlawumbe khona amagama enkokhelo azosipha wona awathola kuShembe ngalesi sikhathi asishoyo. Abanye ngamadoda bazofika lapha namagama anjalo. Kodwa ngiyanitshela namhlanje ukuthi akekho uShembe wamahala kaze kusuka umuntu entabeni athi ngizonisiza mina ngoShembe. Naye uShembe akaze ahlangane nento enjalo. Kunalokho abantu okwakufanele abe bayamsiza babebaleka, naye hamba nabo babembalekela. Babemsiza bekhala. Abanye abantu kuze kube namhlanje inhliziyo yabo isasele esikweletini sokuthi Shembe ngamsiza ngokuthi iyobuya nini lento yami engamnika yona na. Abanye bazofika nalawo mazwi ukuze banixove, ukuze neduke endleleni inkosi eyanishiya nihamba ngayo, neyanishiya ukuthi nihambe ngayo. Ngiyazi ukuthi abanye benu inkosi babeyithanda, abaningi benu
babeyithanda inkosi. Manje mabeza umuntu ethi oh mina ngangazi inkosi kanje na kanje, siyesondele sonke sifuna ukuzwa, sithemba ukuthi khona amagama kababa wethu esizowezwa kuye. Kodwa mina esikhathini sonke ngikhona la akukaze kube khona namunye umuntu owake wafika namazwi anjalo. Leyo ndaba yaphela kahle, noma ngimemukela ngesandla esinjani. Kuye kuthi kuphakathi nje bese kuqala kuvela imbala ethile engafani nalento ayishoyo yokuthi uShembe uyamazi, uShembe wayemthanda. Abanye baye beze bayesho ukuthi ubaba wakho wayemngani wami. Ngibethembeke ngalokho, kodwa uma sewulalela beka indlebe bese kuvele enye into engasho njalo. Kuvele umoya mawubukusisa othi mawuchithwe lo muzi wasePhakameni. Akekho umuntu okuvuma ngisho nani njengoba nikhona lapha nje ukuthi agcine uShembe noma izwi lakhe ngaphakathi kwenhliziyo yakhe. Ngamhlala ifuneka alikhulume njengoba linjalo. Sengike nganilalela mina izinto enikhulumayo abaningi benu ngobaba. Mina nje okuningi angisakubuzi kubantu, kanti kuqala bengiye ngikubuze ukuthi njengoba nani khona lapha nobaba wathini ngokuthi. Kodwa ngihamba ngayeka. Ngase ngethemba ukuthi yena uNkulunkulu wasePhakameni ngoba kafi, uma wayesishile lapha ePhakameni, noma nina nonke ningawakhohlwa amazwi akhe niwaphambanise, kodwa uyowaqondisa yena ngomoya wakhe. Siyokwazi ayeshiye ekukhulumile. Imvamisa maningi amaqili kubantu ababesondele uShembe. Maningi amaqili, akusinto entsha, into endala. Kusukela khona ekuqaleni ma ufika inkosi yasePhakameni, ubaba mkhulu sekhotheme ukhokho. Buningi ubuqilo babukhona obabenziwa ngabantu bona babe seyinyaweni kaShembe. Isikhathi esiningi uma umuntu esefuna ukuhlubuka lapha ePhakameni uyayiqale ngalokho, afuna ukusixoxela indaba zokuthi yena wayesondele noShembe wahamba lana, kodwa angasitshela ukuthi kukhonana enhliziyweni. Mina ngiye ngifisa ukwazi ukuthi uma umuntu ekhuluma lokho ungathi angaqala akhulume iqiniso lokusenhliziyweni, kukhonani ngaphakathi. Yebo siyakuzwa lokho, lolo hambo lwakho noShembe, kodwa kukhonani ngaphakathi. Akukho yini isilwane esibi, akukho yini uSathane, inhliziyo kayonakele yini, hlambulukile yini, iqonda uShembe yini. Umfundisi uMngoma kukhona indaba engifikela ekhaya ikhulunywa ngayo yokuthi ngelinye ilanga uShembe wathi mntanami embona ngesibonakaliso, wabona indlu igcwele inhliziyo ngeinhlobo zazo. Ezinye zimhlophe, ezinye inegazi, ezinye zingcolile ngeinhlobo zazo, ezinye zineyifebe, ezinye zinemali, ezinye zinane, ezinye inani. Niyazi ingcolisi. Thandazelani kuba uNkulunkulu anihlambulule enhliziyweni. Inhliziyo yenu noma kukhona, kodwa angazi ukuthi ungaba kanjani uShembe abe mningi kunezinto ezikhona. Uthi ke la selithizwi mntanami khethe yakhe inhliziyo lapha phakathi kwalezi inhliziyo. Khethe yakho ukuthi yakhe inhliziyo injani. Qala wabuza uyafuna yini mntanami ngikukhombise ukuthi yakhe inhliziyo injani. Ikhethe yakho phakathi kwalezi inhliziyo.
baye sebuke umngoma wabona enhle mhlophe kunazo zonke engenabala wayeseya sethi baba nansi yami wathi uShembe cha mntanami akunjalo waye sethi uyathanda yini ngikubonise yakho inhliziyo mntanami njani na waye sevuma kwakumfundisi wasekuphakameni owayebone izinto eziningi namhla efikayo umngoma izinto zabambili zabantathe zamphendulayo mangibuka nje indaba yokuyibona inkosi ngamhla eqala ukuyibona khona izinto ezenzeka engakaze ayibone zenzeka ndawo mayisifika naye kuphakameni into esibili wafika wabona abantu basekuphakameni wayengakaze ababona abantu abanhliziyonye njengabantu ababekhona ngaleso sikhathi wayengakaze ababone ndawo abantu okungekho phawu lokuthi khona into enye embi umuntu ayicabangayo ngomuntu uthi ngathi mangibabheka labantu ngayibona thawo ngumuntu omubi ngingcolile laba bantu abantu bakaNkuluNkulu noma ngiyumfundisi nje kodwa ngingcolile abantu bakaNkuluNkulu la uthi wafisa naye ukuthi sengathi engagezwa inhliziyo yakhe ihlanjululwe yenze ifane neyalabantu kodwa angazi ukuthi wayethi ihlanjululwe kuze kube njani into esithathu ma inkosi sifikile kuphakameni ibiza inkonzo ukuthandazela iguli yayisithi akahlale lapha eduze kwayo engasuki noma kwenzakalayo baningi abantu uShemba yasho njalo kuhlala lapha eduze kwami ngasuki abanye kuhlala lapha ekuphakama ngasuki noma kwenzakalani kodwa mase kufika isikhathi sezehlo akhohlwe ahamba shone la ithanda khona noma mase kufika inhlalo suthi yambalekela uShemba emvoti ngoba izwa ukuthi uzofika bulawa acabanga ukuthi uma uShembe bulawa thina sosala kanjani asebebaleka umngoma ke ziningi izinto ayibona lapho uphuma kwezifo zabantu nengana efike nayo entombazane eyayigula idemoni elali iphethe la memeza kakhulu likhala lithi ningiletheleni kulomuzo nje ngiletheleni kulomuzo njena na lathi kulungile ngiyaphuma kodwa lengane ngizoyilinda lapha esangweni mase ubuyela na emumva ngizobuye nginamathele ku angazi ke ukubuyela emumva elalikhuluma ngakho ukuthi kuphi noma ukwenyama noma ukwenhliziyo ngoba kukhona ukubuyela emumva kwenhliziyo kodwa ngiyasola ukuthi la likhuluma ngokubuyela emumva kwenhliziyo uthi mase ubuyela na emumva ngizobuye nginamathele kuyo ayisephendukala inkosi mayisimkhombisa inhliziyo yakhe angiboni ukuthi wakholwa ngoba mkhombisa inhliziyo engcolile kakhulu yathi mntanami eyakhe inhliziyo nansi ephethe zonke izinto asingcono kunaye njengoba sila unenhlanhla umuntu uma kukhona umuntu onenhliziyo engcono kuneka mngoma njengoba sila le yayikhonjwa inkosi kodwa mina ngiyazazi ukuthi inhliziyo yami ayingcono kuna leyo nhliziyo njengoba ngilapha nje ngihamba ngalokho uthi uNkulunkulu makayigeze inhliziyo yami ifane neyabangcwele abasebusweni bakhe kodwa ngikhuluma ngalokho ke niboqaphela izinto eziza zisongwe ngegama lokuthi uShembe kwakuukuthi umngani wami ngangimazi ngangisondele sasihleli naye kwakunjani niboqaphela izinto eziza kanjalo ngoba imvamisa suke zidonsa indwangu lapha ebusweni bakho eminyama ukuthi ungaboni noma sewudonselwe emgodini ungaboni ube ulokhu libele ukuthi
wayehamba noShembe noma wabona uShembe noma kwaba njani. Into engcono ukwethemba yena uShembe. Thembe uNkulunkulu wasekuphakameni. Unganciki kumuntu. Unganciki nako kwakho ukuqonda incwadi isho njalo. Wethembe uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Ngoba umuntu uyizinto eziningi ngezikhathi ezahlukene. Kodwa sengathi kungeze kwaba njalo ngani maNazaretha. Sengathi kunokuba kukhule lokhu okutshalwa uSathane ma kukhona einhlizweni zenu. Kungakhula lokhu okutshalwa uShembe. Lokhu okutshalwa uSathane kunciphe. Le ncwadi engifundile indaba ende kakhulu. Zikhona ezinye incwadi ekhona kuzo, nencwadi yamakhosi ikhona kuyo. Lo muntu okukhulunywa ngaye okuthiwa uAsa inkosi yakwaJuda, indaba yakhe ifana nalento engishoyo yokuthi umuntu uyizinto eziningi ngezikhathi ezahlukene. Omunye umuntu bayizinto eziningi ngesikhathi esisodwa. Lo Asa wayezalwe ngesikhathi esibi. Bengenalutho ekhaya likayise. Na ngesikhathi futhi esehlala esihlalweni kwangekho lutho. Imali ayingekho. Negolide lalingekho, nesiliva lalingekho. Uma uyise sehambile unina wasala wahlubuka. Ngoba esaba usizi. Njengoba ngisho ngithi abanye abantu uNkulunkulu uyise uma kukuhle, make kwafika usizi uyamlahla afune ezinye izinto. Nalo nina kaAsa wayenjalo. Kodwa lezi zinto zangamsiza njengabaningi. Umuntu uyathola sephakathi ukuthi lento ayinakungisiza. Aqala ikhohlise ukuthi mhlambe mangingathola enye inyanga engcono kungangcono, asuka ashintshele aye kule ashintshele awuhambe wonke umhlaba ungabi ngcono. Abese egcine ehlala phansi, kodwa ehlale phansi sekunento ekhona ngaphakathi sazela. Ngoba abanye bakwenza bekhona la esontweni. Phathwe isazela ukuthi lento ngizoyigeza kanjani. Sengihambe bonke laba bantu ngagcatshwa ngenziwa lokhu ngobuye ngisuse kanjani lento. Njalo makhulunywa indaba yenyanga ngathi ngayekwa ngakhuluma. Ngoba kufika inkumbulo ukuthi konje naye unjalo. Nomunye umuntu azayeka ukusonda. Ngoba njalo makufika kule ndawo uyezizwe necala. Bese baleka athi uye endaweni la ngezukuyikhumbula khona lento. Ngoba mayeze kuphakameni yohlala ekukhulunywe ngalento, inhliziyo yakhe bisingabi saphatheka kahle. Yebo kunjalo maNazaretha. Kodwa unenhlanhla umuntu ingelosi yakhe efana nengelosi yalo muntu eyayihlabelela lesi sihlabelele sithi laphuma laze lashona. Nanamuhla Nkosi ngingakwenzanga ukulunga. Kuhambe abesethi zonke izitha zami ziyajabula ngami. Abanye abantu izitha ezingaphakathi kwakhe. Uyethi mayela isontweni zimhleke. Hayi. Ayikho indaba yakho wena, uyezwa kuthiwani? Ngani wena lo onje. Lokho engikukhulumayo
Angukhulumeli ukuthi niphelelwe ithemba. Uma kukhona isono osenzileyo. Angukhulumeli lokho. Uma beningilalele ngasekuqaleni lapho ngiqale ngakhona ngithe abanye abantu besindwa izono bazo zilahla kumkhululi omkhulu nomthetheleli omkhulu wasezulwini uShembe. Ngathi uma kodwa inhliziyo yabo lokho kusuka eqinisweni lenhliziyo. Inhliziyo yabo iqinisile. Kusuka ekuzisoleni. Suka enhlizweni ethi angise ubuye ngibuyele kuleso sono. Intethelelo bayoyithola. Omunye umuntu uyangakuzwa ke lokho. Uyangakuzwa lokho. Alalele kuphela ukuthi leli gama elikhulunywayo liyangesinda ngoba isono esithile okukhulunywa ngaso ngisenzile. Abanye ke kodwa kube kweswela inhliziyo ezisolayo. Inhliziyo ingavumi kuyisola. Inhliziyo ingavumi futhi ukuthi athi ngizocela intethelelo ngoba ngifuna ukuphenduka ngabe ngisakwenza kuwo. Uasa noma sehlala esihlalweni uhlale kungekho lutho kubo nezwe la kubo kwaJuda lingahleli kahle hlaselwa izitha. Izitha mawuphuma izitha noma ungena. Angimazi ukuthi lento yafika kanjani kuye. Ukuba inhliziyo yakhe mayeyibuza ngayonke into eyenzeka phakathi kwezwe la kubo. Ihambe iziyofika endabeni kaNkuluNkulu. Ukuthi yena konje uNkulunkulu lo okukhulunywa ngaye kuthiwa wakhipho baba eGibhithe uthuleleni. Uthuleleni izwe lakithi linje. Angimazi wayefike kanjani ngoba unina wayehlubukile. Into enjalo ayivamile ukufikela abantwana abazali babo bangasakholwa. Noma babekholwa asebayeka ukukholwa ukuthi uNkulunkulu khona. Sebekholelwe inyangeni. Nayi icabange njengabazali bayo. Ayisho ukuthi lo Shembe owayefikile kulomzi wakithi esesamiyekayo indaba yakhe sayeka ukumlandela ngabe uthini yena masihlupheka kanje. Kodwa uAsa wacabanga lokho. uNkulunkulu wayesethumela umprofeti kuye okusho ukuthi le ndaba wayecabanga ngokuhlupheka. Eyicabanga ngeqiniso. Eyicabanga ngomphefumulo wakhe wonke. Uma efika lo mprofeti kuye uthi ngithunywe uNkulunkulu kuwe uthi angikuphendule kulokhu okusenhlizweni yakho ma ubuka yonke into eyenzeka ezweni lakini ngenhla. Uthi angikutshele ukuthi wena nabantu bakho umani mfuna uyawufunyanwa yini. Umani mflathela nayo niflathela. Njengoba nibona kunjena nje ingoba nimflathele. Ngalokho ke naye uniflathele. Umani mthanda naye uyonithanda. Umani mala naye uyonala. Walalela lelizwi uAsa ngalesi sikhathi. Wayesebuka phakathi kwezwe la kubo zonke izinto ezazi ngasiyo umthetho kaNkuluNkulu eseyisusa. Wathatha amadoda bahamba beyibulala beyibhidliza nezakhiwo bekuchitha konke kwaze kwaphela. Inhliziyo yabo base beyibeka kuNkulunkulu yonke bethemba yena. Njengoba ngisho nakini ngithi ningabethemba abantu. Inhliziyo yenu ningayibeki kumuntu. Ithemba lenu ningalibeki kumuntu. Noma ngabe ulimi lwakhe luhle kanjani ningalibeki. Molibeka kuNkulunkulu. Ithemba lenu nilibeke kuShembe
uthi lo obhalayo bamfuna uNkulunkulu wawoyise ngenhliziyo yabo yonke, ngenhliziyo ephelele, bazilahla ezinye izinto enhlizweni yabo, ababe besaba nalo elinye ithemba abanalo, ithemba labo labalinye, bayibophezela ukuthi noma kwenzakalani inhliziyo yethu ibheke kuNkulunkulu wawo Baba. Uthi ke emva kwesikhathi uNkulunkulu wayesephenduka esebabheka, akabe sabaflathela. Nezinto ezimbi ezazenzeka phakathi kwezwe lakubo zanqamuka, nezitha ezazibahlasela azabe isabahlasela zibachithe njengalendlela okwakwenzeka ngayo. Kuhambe kwahamba kwase kuba khona impi phakathi kwesizwe sakubo nesizwe okuyisona esasichithe umbuso lo kayise, samphuca zonke izinto ayenazo, nesiliva negolide nani okuhle, sala bengenalutho. Ngoba uhlala esihlalweni sikayise akho lutho nje, kwakufike isizwe salwa nabo, sabehlula, sathatha zonke izinto ezazikhona. Uma esehleli ngalesi sikhathi engisishoyo esithi bamfuna uNkulunkulu ngenhliziyo yabo, sase sivuka lesizwe lobahlasela futhi. Kodwa ngoba inhliziyo yabo base beyibeke kuNkulunkulu, bathi ma behlangana naso uNkulunkulu wasichitha, wabachithela sona, basinqoba. Wayese ethatha yonke into eyayikade ithathwe kuyise, wathatha nengcebo yawo laba bantu yonke wayibuyisa ngakuye. Base behlala ke kahle, sebeba isizwe nabo esesatshwayo ngezinto. Angazi ukuthi inhliziyo yakhe yayinjani uAsa, kodwa ngisola ukuthi yayi njengalento engishoyo ukuthi khona umuntu oyabe ngaphandle umntwana kaNkulunkulu mawumbuka, umNazaretha mawumbuka, kodwa enhlizweni noma bukhona ubuNazaretha kodwa ayibe khona enye into esibili ayethembayo. Njengoba silapha sizothandaza nje, kungenzeka ukuthi bakhona abantu inhliziyo yabo ethi mangehluleka la ngizohamba ngiyozama la, kuye kube khona into enjalo. uAsa ngiyamsola ukuthi wayenjalo. Uthe ngonyaka lo abawushoyo wokubusa kwakhe wayesevukelwa isizwe esinye esasifana nabafowabo, sizwe sakwa-Israyeli, izizwe eziyishumi lezi ezazixebukile endodaneni kaDavid. Sebemzungeza bakha imizi benzela ukuvimba abantu ukuthi bengakwazi ukuza kuye, nabangaphakathi bengakwazi ukuphuma. Esikhundleni sokuthi acabange uNkulunkulu, acabange amazwi omprofeti lo owayefike kuye bengakabi nalutho, besahluphekile. Wayesecabanga imali ukuthi konje kukhona isiliva negolide, uma sengizungezeke kanje kungcono ukuthi ngithathe lezi zinto nginike induna zempi zihambe ziye enkosini, lenkosi yama-Aram, ifike beyinike becela ukuthi asihlangane nayo sichithe lenkosi ezosihlasela. Le ndaba abayikhulumi kahle kule ncwadi yeChronic, ngoba kwenye indawo kuthi la esecabangile wakwenza lokho, wayithumela imali wahlangana nalenkosi. Uma bezophuma impi, kukhona indaba ekhona ngaphambi kwalokho, kuthiwa kwaba nomhlangano ezulwini. uNkulunkulu wakhuluma nezingelosi ukuthi konje ubani umuntu oyosidobela uAsa ukuthi aphume ukuze ngizombulala na. Wayese
isuma ingelosi enye ngikhona mina Nkosi zokwenza njani na ngizongena olimini lwabaprofeti bakhe ngibe umoya wamanga akhuluma amanga kodwa uAsa akamthembanga uNkulunkulu ngalesi sikhathi lokhu kwamcunula kakhulu uNkulunkulu wayesethumela umprofeti omunye sethi hamba umbuze ukuthi izimpi zonke lezi azinqobayo kungakabi bikho golide kungakabi bikho siliva lezi zizwe zazi ngenkulu yini kunalesi sizwe esimhlaselayo na ubangwe yini ukuthi namhlanje uma esene siliva negolide angabe samcabanga uNkulunkulu mayevukelwa izitha acabange isiliva negolide uthi lizomsiza kwaba kubi ke lokho uNkulunkulu wayesethi ke kusukela namhlanje lenkosi ohlangane nayo seyiyophunyuka esandleni sakho siyohlala ikuhlupha kwayona wasinda kulento ngokusho kwale mbhalo ngoba ithi lenkosi iyamdedela angazi wasinda kanjani kodwa ukugcina kwakhe ugcina ngokufa akamethembanga uNkulunkulu ngesikhathi esinzima ngoba esenemali angazi ukuthi phakathi kwezinto ezisizungezile njengoba singabantu abangenalutho singabantu abayingcosana ithemba lethu likuphi noma likuNkulunkulu wasekuphakameni noma likubantu esibabona sengathi banamandla mhlawumbe mase singase sibasondeze bengasisiza ziningi izinto ezifunwa ngabantu lapha ekuphakameni ezibahluphile mina yinye kuphela into eyingihluphe lapha ekuphakameni ukwakhiwa komuzi wasekuphakameni ayikho enye into engihluphayo abanye abantu ke bahlushwa ngabantu ukuthi abantu bayingcosana bese becabanga ukuthi mhlambe mase ngase silanda ubani asilekelele abantu bengaba baningi lapha ekhaya anginaki bavimba ke kulokho umuntu uyakhathazwa ileyo into emkhathazile ngeke umvimbe enhlizweni yakhe kodwa mina into engikhathazayo ileyo into ebingikhathaza bengikhathazwa indaba yeindonga khona isikhathi lapho engeke ngakhathazeka khona athi konje indaba kaNkulunkulu isuke seyiphelele yini makwakhiwe indonga lezi indonga zini mase sizakhile zini masivusa indonga kuyini khona lokho yangihlupha lento kwaze wafika ilanga langakusasa ngithi ngixoxela omunye umuntu obefikile ezongibona ukuthi siyakha lapha ekuphakameni izindlu noma singenamali siyesihlanganise lokho okuncane sakhe kodwa ngithi ngizothi kodwa ngazi ukuthi umoya wona sizowakha ngani kaNkulunkulu sizowufaka ngani lezi indonga ngithe ngakafiki kuleyo nto ngase ngikhumbula amazwi avula isihlabelelo sikaBaba akhuluma ngeindonga zomuzi wasekuphakameni ezimphakade ngoba zinguJehova uNkulunkulu angabe ngisaqhubeka nalento engangithi ngifuna ukisho kwafika kimi ukuthi uNkulunkulu uyangiphendula ukuthi sivusa lezi indonga zomuzi wasekuphakameni sivusa uNkulunkulu wasekuphakameni umoya uyovuka nazo lezi indonga zasekuphakameni njengakuNehemiya laba bantu ababe izitha kaNehemiya babazi
babazi kusukela ekuqaleni ukuthi uma lo muntu ephumelela ukuba lezi indonga azivuse kukhona into ezobahlupha ngoba babe izitha zabo. Baqala babahleka ukuze bebaqeda amandla. Mabe babona bakha lokho abakwakhayo bafike bahleke badlule bahleke ukuthi kuyini khona lokho abakwenzayo. Nempungushe ma ingase phushe loludonga ngabhidlika kuwe phansi. Hambe kwahamba ma bebona lenti lokho iqhubeka base bekhathazeka. Hamba kwahamba base befuna ukubahlasela. Mina iyona nto kuphela engikhathazayo ngendaba yalomuzi wasekuphakameni. Abaningi izinto eziningi ezibakhathazileyo ezemizi yabo. Kodwa umuzi kaNkuluNkulu abavamile ukuthi kube khona abakushoyo ngawo. Inhliziyo yenu engiqonde ukusho ukuthi noma sisosizini noma sesikhathini esihle ma ingasuki ekumethembeni uNkulunkulu. Ma ingasuki ekwethembeni yena yedwa kakhulu ngezikhathi ezinzima noma ninani inhliziyo yenu ingasuki ekumethembeni uNkulunkulu noma ninalutho inhliziyo yenu ingasuki ekumethembeni uNkulunkulu. Ningesabi ningathi ngoba nibona asinalutho uma abantu besizungeza abanezinto bese nifikelwa inhliziyo yokuthi shuthi kuphelile ngathi namhlanje. Nethembe uNkulunkulu. uNkulunkulu wasekuphakameni uyosiweza noma singenalutho uma simethemba. Uma ithemba lethu likuye uyosiweza noma singazungezwa umhlaba wonke. Kodwa ma ithemba lethu likuye lingekho singakhalela ukuthi kube sinokuthi ngabe sesihambe sayofika lapha ukuze laba abantu bengasizungezi. Ningakusho lokho. Ningasho ukuthi sesihlushwa ukuthi kasinalutho. Kube sinotho ngabe senza ukuthi. Nibokwe themba uNkulunkulu wasekuphakameni. Ngoba ayikho into eyake yavela kulomuzi ngoba kukhona utho. Alukaze libe khona utho lapha ekhaya. Into inye kuphela esebenzayo ukwethemba uNkulunkulu wasekuphakameni. Zonke izinto esidlule kuzona nanoma thina sasingakazalwa nezinto ubaba adlule kuzona kwakungekho lutho la ekuphakameni. Kodwa ngokwethemba uNkulunkulu wasekuphakameni izinto ngabe ziugwinyile lo muzi ayizange ziugwinye. Ukube ithemba kuNkulunkulu lalingekho mhlawumbe abantu babeyohlakazeka. Mhlambe naye ubaba wayeyoyeka athi hayi ngoba nakho sizungezwe izitha ziningi zinemali nasemabhange nakuphi awushuthi sesehlulekile. Kodwa ithemba lakhe lali kuNkulunkulu. Akazange alisuse kuNkulunkulu nanini. Ngalokho ke izinto eziningi ezaziyo ugwinya umuzi wasekuphakameni zehluleke. Namhlanje engikukhulumayo ilokho ukuthi noma singenalutho inhliziyo yethu mayingabi novalo lokuthi kuyokwenzeka kanjani ukuthi kuyokwenzeka kanjani ukuthi kuyokwenzeka kanjani ukuthi
kube sengathi kukhona into eyakenzeka lapha ekuphakameni yenzeka ngaphandle kokuthi yenziwa uNkulunkulu. Kube sengathi izinto zenzeka ngoba kukhona utho. Akukho lutho olwenzeka ngoba kukhona utho lapha ekuphakameni. Zonke izinto ezikhona nenibonayo zenzeka ngokwethemba uNkulunkulu. Zenzeka ngomthandazo wabantu ababethemba uNkulunkulu. Inhliziyo yabo engaxeganga ngoba bengenamali, bengenayihlobo abangathembela kuzo. Manje ke laba bantwana engikhuluma ngabo sengathi inkosi ngabasiza bengabuki lo msebenzi ophambi kwabo abazama ukuwenza wasekuphakameni ubukhulu bawo bese bezibala ukuthi singcosana asinalutho futhi olungakanani ngoba mhlawumbe lokho kuyobaqeda amandla noma bewubuka lo msebenzi ukuthi ungakanani abawubuke ngeso lokwethemba uNkulunkulu noma babili noma bathathu noma uyedwa abawubuke ngeso lokwethemba uNkulunkulu nokwazi ukuthi akukho lutho lwake lwavela lapha ekuphakameni luvela ngoba nakho kukhona utho noma abantu bebaningi abahlangene abalwenzayo. Isikhathi esiningi abantu abaningi lapha ekuphakameni abasuke behlangene benza izinto bayahlakazeka, lezo zinto zigcine zingasaphumelelanga. Mina akungesabisi ukuthi uNkulunkulu umuzi wasekuphakameni uzowakha noma kungekho umuntu engimbonayo wesihlanu noma weshumi okumkhathazayo lokho, bebabili bebathathu. Ngiyakholwa kodwa ukuthi ngomoya wakhe umuzi wasekuphakameni uzowakha ube yilokhu uNkulunkulu athanda ukuthi ube yikhona. Lokho futhi anginakupha umuntu, cha. Akekho umuntu engingampha khonto woza nawe ngena kulempi nawe woza ngena kulempi, cha. Ngoba nabakhona kulokho abazange bebizwe yimi. Angibazi ukuthi babizwa ubani kodwa ngifikelwa ukuthi uShembe owangena einhlizweni zabo. Ngoba ngobuncane babo nangesibalo fanele ngabe lento ibaqeda amandla mabebuka izinto ezisadinga ukwenziwa, kodwa ngibabona benesibindi. Leyo nto ayinakwenzeka uma umuntu uNkulunkulu engekho kuye, uma kungangenanga uNkulunkulu kuye ayinakwenzeka leyo nto. Umuntu ma uNkulunkulu esephumule kuye, ngisho ngabe indawana njengangalendlu, uyathi ma ecabanga phelelwa amandla esabe athi ngizokwenza njani waze wamkhulu umsebenzi. uNkulunkulu ke usuke engasekho, kodwa ma uNkulunkulu usuke esekhona kumuntu, noma ngabe izwe lonke, noma ngabe izwe lonke, ma izwi likaNkulunkulu lithe liyonqotshwa lonke, uyabe nasi isibindi salokho. Ukube kuya ngami ngabe nonke nicabanga ngendaba yomuzi wasekuphakameni. Uma nikhona lapha kukho konke enizocela, ithemba leni lokuqala nelokugcina makube uNkulunkulu. Ningabi namathemba amanye, nokumethemba kwenu kube ngokweqiniso. Inhliziyo yenu idinge noma uthi uyaqalaza yonke indawo, inhliziyo yakhe ingaboni lutho olunye olukhona emhlabeni uthi lungakusiza. Ube sesijwini nje noNkulunkulu kuphela.
uma kunjalo akukho uNkulunkulu angeke ukukusiza kuko. Akukho uNkulunkulu angeke ukukusiza kuko. Into embi engiye ngibone uvalo enginidabukela ngayo uvalo. Abantu basekuphakameni banovalo kakhulu. Angazi benziwa yini. Ma kuminto phambi kwakhe yena uyamethemba uNkulunkulu kodwa uvalo libelikhulu kunethemba lakhe. Lento izawusuka kanjani ma inkulu kangaka? Noma ethandaza athandaze ukuthandaza komuntu omethemba uNkulunkulu kodwa uvalo olukhulu kunokwethemba kwakhe uNkulunkulu. Sengathi uNkulunkulu anganiqeda uvalo maNazaretha. Nibe nesibindi sokumethemba uNkulunkulu. Ngoba nakho lokho akusuki kumuntu awuziphi wena. Awunakuphiwa uma wakho noma udade wenu noma yimi, uyokuphiwa uNkulunkulu. Ukuba kuphele ukubona ithemba nosizo kuyo yonke into ekhona emhlabeni. Ithemba ulibone kuNkulunkulu kuphela. Uma ula uthi Nkosi ma ungangisizanga ubani omunye oyongisiza ngoba anginamuntu omunye okhona emhlabeni. Anginathemba elinye likhona emhlabeni, wena kuphela. U-Asa wayenjalo ngasekuqaleni, wayengenalo elinye ithemba ngoba kwakungekho lutho. Yonke indawo lapha ethu uqalaza khona wayengaboni lutho. Wayebona uNkulunkulu kuphela kodwa kuhambe kwahamba ma esenemali, uma kuvuka isitha inhliziyo yakhe yeduka. USathane wambonisa izinto ezingekho ezingelutho, wathi yethembela kunakho. Bawuthandazelani, thandaza kulukhuni. Khipha imali kungcono. Yinto elula le. Ulula ukukhipha imali kunokuthi umuntu athandaze. Yingakho abantu behla benyuka nenyanga nje. Ngoba inyanga ayithandaza ithi hayi ngizohamba nawe ngiye emzini wakho ngifike ngikwenzele. Busuma kubuka. Angazi noma ingubo emhlophe usukuyigqokile noma isuka isiphi. Thandaza kulukhuni. Kodwa isibindi sengathi uNkulunkulu anganipha sona. Nikhethe ukuthandaza kunokuba nikhethe ukona. Nikhethe ukuthandaza kunokuba nibe namanye amathemba.